suku siyazi theme yakhona ethi uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha. Exodus chapter 33 verse 15. Exodus chapter 33 verse 15. Sizoya khona ngiyabafundisa abaningi la. Kufanele noma ngeke ngibaqede bonke. Bathe ukuzibeka abesifazane zonke lezi zinsuku. Mama umzila ngifundisa umzila phambi sisanda la ukhona balethe mic ukukhulekela uphi. Fundisa umzila mangubane. Akekho. Oh, yabona umuntu athebeke. Umfundisi uhlongwa. Uqoli ihlongwa nange phambi sisanda mnikeni imic asikhulekele. Siyakhuleka uNkulunkulu onamandla wonke emini yasekuseni sibonga ngomusa wakho ukuthi usivumele ukuba sibe kule ndawo enjengendlu yombumbi lapho impilo yethu yakhiwa khona. Siyabonga baba wethu onamandla egameni likaJesu Kristu ngokuningi osukhulumile sikule ndawo. Namanje Nkosi uJesu silethe inhliziyo zethu phambi kobuso bakho ukuba ukhulume kuzo futhi sesizohamba. uNkulunkulu onamandla uqhubeke ngomoya wakho ongcwele ulambule izwi lakho ukuba siqonde okushiwoyo kithi uNkulunkulu onamandla. Inhliziyo zethu zibe njengomhlabathi ovundileyo ukuba limile kuzo izwi lakho bese lithela ithelo lidunyiswe igama lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu nceke yakho isamile phambi kwethu. uNkulunkulu onamandla sicela ukuthi ume nayo khulume ngayo phakathi kwethu singabantwana bakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga ke kakhulu uNkulunkulu asifundeke Exodus chapter 33 verse 15. Exodus chapter 33 verse 15. Kufundeka ke kanje. Wathi kuye uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha. Then he said to him, if your presence does not go with us, do not bring us up from here. Uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha. Amazwi ke lawa akhulunywe uMose, ukhulunyiwe ngawo kakhulu kusukela day 1 ngoLwesihlanu ntambama. Ngizophinda ngidizelele ngithi akumelwe umntwana kaNkulunkulu ahambe yedwa. Noma yini oyenzayo yenze neNkosi uJesu. Ukuze ke uzenze izinto neNkosi uJesu kufanele wazi ukuthi ngaso sonke isikhathi kunomuntu oseduze kwakho ofuna ukukuphazamisa ukhohlwe ukumema iNkosi uJesu ukuthi ihambisane nawe. Loyo muntu ke uSathane. Ngake ngaxoxa la ngelinye ilanga mangithi la angisho la ngimkhona kodwa kwenye yeinkonzo kuleminyaka edlulile sasisenendlu encane la yayingenawo usilinga sizokhonza sathi masiqala nje sisanda ukungena lana ngendlela emangalisayo izulu. Lana izulu sicula singezwani kahle engekho umfana wesango ngoba kwakuphakathi nensuku. Kwaze kwashaya isikhathi sokuthi siyadumisa sekufanele ngisukume ngishumayele. Masiguqa ke sikhuleka sonke njengebandla ekukhulekeni kwami bese ngimnusa uNkulunkulu ngithi Nkosi ngiyacela uvalele izulu manje ngoba i-sound system ayikho abazongizwa. Kwase kufika izwi lathi musucela la cela phambi kwabazalwane bakuzwe. Kwase kufike lesibili lathi uzothi uyacela phambi kwabazalwane bese kungenzeki uzothini.
base kufanele ngilalele ukuthi liphi likaNkulunkulu liphi likaSathane. Ngichaza ukuthi ngaso sonke isikhathi hamba noNkulunkulu, uma engekho ungenzi lutho ngaphandle kwakhe, ngoba noSathane useduze ufuna ukukuphazamisa. Ayimase ngwahlola ngibona ukuthi no, lo othi uma kungasenzeki kuNkulunkulu akukho kungenzeki. Ngayikhulekela ngaqeda ngasukuma into yokuqala ngamemeza ngathi bazalwane sikhuleke sicela uNkulunkulu avale izulu manje. Ngama phambili ngamemeza ngakhuleka ngamcela uNkulunkulu izulu walivala, ngathi mangithi amen lathula du. Ngaqala ngashumayela, ngathi mangithi ngiyaqala lathi izwi bonga uqala ngapho ngishumayela. Lathi lesibili umubonga bese kuthi kungakapheli libuye izulu zothini. Ngaso sonke isikhathi ngabona umuntu emile la. Mawunakile baningani izolo abaqhamuka bethi kunzima ukuma la. Hayi ngoba kunzima, ingoba uwedwa mawula. Kunamadoda amabili akhulumayo kufanele ulalele ukuthi mawukhuluma ulalele umuntu oright okhuluma nawe. Ngaphinda banakile ngawathesta lamazwi ngathi lona othi uma kungasenzeki uSathane. Ngathi bazalwana simbonga uNkulunkulu ngokuselivalile. Ngakhuleka ngabonga ngaqhubeka nenkonzo. Yaphuma inkonzo sasadeliver bazalwane. Masihamba ngibona ngibaqeni kumanzi. Ibuye ingqondo kambe izulu belina. Hawu selokhulumile linganile. Ngakhumbula uEliya walivala iminyaka emithathu nohalf. Ngathi hayi kufanele ngithandaze nami uNkulunkulu alibuyise ngiphathi lingasabuyi leli zulu kulindwe mina. Ngithandaza ke ngihamba ngidriver, hayi kwahambula isikhashanyana ke yabuya imvula. Kodwa ngikho ke lapho ngisekuthenini qondani nilinde 1 Peter chapter 5 verse 8. Qondani nilinde isitha senu uSathane, ngoba sihamba njengebhuku eselibhodlayo sifuna izongwinya. Lithi izwi lenkosi uverse 9 wakhona melana naye niqinile ekukholweni, ninokwazi ukuthi same problems ehlela abazalwane bena basezweni. Ungathi mawubhekana nenkinga ucabanga ukuthi yakho wedwa, nabanye bakhona babhekana nayo lenkinga, kufanele senze njani sinqobe. Endike siyambonga uNkulunkulu 1 Corinthians chapter 15 verse 58 lithi makabonga uNkulunkulu osinqobisa ngendodana yakhe inkosi uJesu Kristu. Lo esikhulumile izolo sathi kufanele umembathe, ngoba mawungamembethe awuhambi naye. Ukuze uhambe naye membathe. Ngakho ke noMose wayeqonda lokho. Ingakho wathi uma ungahambi nathi ungasikhuphuli. Kubhlungu ukubona umzalwane enza izinto yedwa engekho uNkulunkulu. Ngoba kufanele sikufune ukukhona kukaNkulunkulu. Ukukhona kukaNkulunkulu lithi izwi lenkosi ku1 John chapter 5 uhlala kithi ngomoya ongcwele. Uma thina sibonakala sihamba khona lo abantu abangamboni ngaphakathi umoya ongcwele. Elithi izwi mkhulu kini kunosezweni. Uma ke sihamba sodwa uNkulunkulu engenathi izwe lizosigwinya. uSathane uzosigwinya njengoba ehamba njengebhuku eselibhodlayo. Amabhuku esikakhonza ukubhodla. Niyawazi ukuthi kanjani? Angakanani ngokukhula kwawo. Ibhuku eselincane alikhonzile ukubhodla ngoba linalizwi lani lokubhodla. Ilona elingozi kunebhuku eselidala. Ngoba manje layibona inyama lisuka lihlale. Kanti ibhuku eselidala lisakwazi ukugijima ligugile. Licabanga ukuthi ngokubhodla isilwane siyothothobala singabaleki lifike lona lenze njani lisidle. Kanti akunjani ibhuku eselibhodlayo liyalamba. Ngoba ngesathi isibhodla inyamazane yabaleka kanti seligugile alikwazi ukujama. Lithi iBhayibheli qondani nilinde isitha senu uSathane. Uhamba njengebhuku eselibhodlayo okungukuthi akasenamandla ngoba thina sihamba noJesu.
kodwa khona abazalwane bethi behamba noJesu bathusa ukubhodla kwebhubesi elusathane bese beyona. Yazini namhlanje ukuthi usathane akanamandla, unqotshwa ngento ubala, ngaze ubala. Lithi izwi lenkosi ithobelana uNkulunkulu khona usathane ezonibalekela. All you need to do is to bow. Umthobele uNkulunkulu, umlalele uNkulunkulu, ulenze izwi alifunayo kuwena, ungamphakameli njengoba kwashinyoka ikhohlisa uEva yathi uma nidla kulomuthi ngeke nife nizolingana noNkulunkulu, ngoba abantu bathanda ukuphakama nokulingana noNkulunkulu. Kodwa khohlwa ilokho, umthobele uNkulunkulu, umlalele wenza akufunayo, uhambe naye, ngoba uma uhamba naye usathane ngeke abe namandla phezu kwakho. Babujali kanti isithombe lapho, kodwa woza ngikusebenzise, beka ikhamera yakho uze la. Woza ngapha unesihlalo la. Ngikhumbula ku-Isaiah 41 verse 10. Mhlamba ngimvule ukuze ngimquote ngendlela efanele. uNkulunkulu khona imfihlakalo ekhulumayo ku-Isaiah 41 verse 10. Uthi ungesabe ngokuba mina nginawe, ungapheli amandla ngokuba mina ngiwuNkulunkulu wakho. Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza, yebo ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. Ukusekela ngasiphi isandla? Sokunene sokulunga. Verse 13. Ngokuba yimina uJehova uNkulunkulu wakho obamba isandla sakho sokunene nothi ungesabi mina ngiyakusiza. Ubambe sakho sokunene ngesakhe sokunene sokulunga. Bese nenze njani? Niyahamba. Kancane ke bamba. Manje uyabona wasibambele nje ngibambe sakhe sokunene nesami sokunene. Sihamba kanjani kanje? Fanele sihambe baba sethu. Sohamba kanjani? Masijika 6 siyasondela. Kusho ukuthi kufanele sibhekane sihambe kanje. Sihamba kanje noNkulunkulu. Omunye ubheke omunye amlalele amuzwe ukuthi uthini. Ngoba siqala senze nje sesizodideka. Uyedwa umuntu othebheke mina enguNkulunkulu abebona lapho siya khona. Yileyo nto ke ukuhamba noNkulunkulu. Hamba naye uthi ubamba isandla sethu sokunene, sibambe ngesandla sakhe sokunene sokulunga. Ubamba esakho sokunene, esakho ke ngeshwa kusona sokulunga. Kodwa uma usubanjwe sokulunga nesakho senze njani? Siyalunga. Yilokhu ukuhamba noNkulunkulu. Athi uMose ungasisusi la uma wena unjani ungekho. Ngifuna ukuthi siyiboneke lento ukuthi u-Isaiah 41 verse 10 and 13 ba powerful ngendlela emangalisayo. Lokho kwenza ukuthi amehlo akho engasuki kulokhu bambile, naye uyakubuka ukwazi ukuphunyuka. uNkulunkulu ke sizothi usibambe sonke ngesandla sakhe sodwa sokulunga naye, yebo kunjalo. Lithi izwi lenkosi kuMahubo, imicabango yakhe miningi ngaphezulu kwesihlabathi solwandle. Miningi usicabanga sonke la endlini nabangekho la emhlabeni wonke, uthatha isihlabathi solwandle usibale. Akushonga ukuthi esaluphi ulwandle, kusho namagama sonke isihlabathi solwandle, izilwandle ziningi, amakontinent awu5. Sihlanganiswe ndawonye imicabango kaNkulunkulu ingaphezulu kwaso. Kusho ukuthi at the very same moment ucabanga ngami ngawe naloya futhi usibona sonke. What a God we serve. Bekufanele lesimkhonze uNkulunkulu wethu singamhlanganisi nezinto, ngoba unguNkulunkulu wokukhonzwa. Ngakho ke masizothuswa ibhubesi elibhodlayo lingenamandla lizosigwinya. Mahubo 24 qala ku verse 2 kuya 5 lithi uma uJehova bengenathi lapha abantu bezivukela ngabe sebesigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo, amanzi ngaba sewele phezu kwethu kudlula isikhukhula phezu komphefumulo wethu. Uma yena njani ebengenathi. It's very important lento esho uMose athi ngeke sihambe Jehova sebawuthi ungekho phakathi kwethu. Pho thina yini sithanda ukwenza izinto uNkulunkulu engekho na?
ngeke ngayithinta izolo ngathatha umuntu eseyenza into esephakathi naye sebona inkingi siyaqala ukujima kwefundisi ngicela ungikhulekele umfundisi umshado wami uyabheda before ushade wamthinta yini sekuthi ngoba usunenkingi usiyamkhumbula ingane zakho ziyakuhlupha ingane ziyisithelo ziyisibusiso esivela kuNkulunkulu ngenxa yokuthi unjani ushadile awubukusisa ukuthi ifoundation yokukhona beingane zakho ilungile na umshado wakho correct phambi kaNkulunkulu lapho uzoletha izingane ezingekho correct kodwa kusho ukuthi divorce vuma isono sakho ngangena kulomshado ngane ngenkanuko ilomshado kungafanele ngiyacela Nkosi ungithethelele uzobe siyawungcwelisa umshado wakho wenza ube muhle ukuze nezingane eziproduct yalomshado zibe zinhle zikuphathe kahle mawufunda 1 Corinthians chapter 7 verse 14 kuthiwa izingane zingcolile bayizelwa abazali abangcolile izingane zingcwele bayizelwa abazali abangcwele ngoba ziyiproduct yalento wena oyiyona ngakho kusemqobo ukuthi kukho konke okwenzayo uhambe noNkulunkulu ngoba mayengekho umphumelo ozovela lapho uzoba inkinga kuwena lithi ke uma uJehova bengenathi Psalm 124 verse 2 to 5 lapha abantu besivukela ngabe sebesigunyile kuvutheni kolaka lwabo kuthina amanzi ngaba sewele phezulu kwethu kudlula isikhukhula phezulu komfula wethu ophezulu komphefumulo wethu udlule phezulu komphefumulo wethu amanzi akukhumelele kumbula uMose wayethenjisiwe kuJehova ukuthi uzoba naye lapho ekhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe siyasithola lesithembiso Exodus 3 verse 12 and 8 ethi ngehle ukuba ngophule esandleni sabaseGibhithe ngibakhuphule wayesethi ngizoba nawe ku verse 12 ngempela lokhu kuyakuba luphawu kuwe ukuthi ngikuthumile nxa ukhiphe isizwe eGibhithe niyakumkhonza uNkulunkulu kunendawo ngiyadlula nje ngoba khona la ngijahe khona ngifuna sikhumbule ukuthi uthe uNkulunkulu yena wehlile ukuba khiphe laba bantu kodwa akazubakhipha yena in person ngoba uNkulunkulu akazenzi izinto yena uthumela abantu ngithe uNkulunkulu engehla zenzela izinto ngeke sikwazi ukumbekezelela ngeke sime phambi kwakhe mangehla manje la singalala sonke uDaniel uthi wabona uJesu wawa ngobuso engathi ufile eyedwa how much more kuzokwehluyise manje solala phansi sonke ngaye kungakwazi ukuma yingakho ke letha abantu bakhe esebenza ngabantu uNkulunkulu okubiza ukuthi sidlule kumuntu sibheke ugibele lo muntu ikhehlele uNoah lashumayela lathi sakhele umkhumbi kuzuza umqobo babona ikhehle elibhedayo ngoba vele abantu abadala abanjani bayabheda sisho kanjalo bayahuma kodwa kuthese kufika uzamqolo kwasa ngoba babona ikhehle abakhohle ukudlula kulo bakhohle ukufana namadoda aseNinive athi mayebona uJona ephuma eswini senhlanzi inhlanzi yanuka uJona engawashile uJona eshwabene kade egwinye inhlanzi inkosi yakhona yajika qha yathi inkosi asizilele ukudla bamkholwa uJona hopeless thina ke sifuna abantu abahloniphekile abaziwayo sifuna befundisa abaziwayo asibafuni laba esikhula nabo asibafuni laba abasikhulisayo bese nathi siyabakhulisa kusasa uNkulunkulu uzobabeka phezulu baqale sebehalelwa yilabo abafuna befundisa abaphezulu ngibadonsa ngendlebeke laba befundisa njengoba singena ku YouTube singena ku WhatsApp ukuthi yazi ungakhohlwa abantu abakuphakamisile bakubeka phezulu kunesisho esithi be nice to people on your way up because you will meet them on your way down ngesikhathi ukhuphuka musubahlukumeza abantu okhuphuka nabo ngoba bakwenza ube nekhampani ube nabantu oxoxa nabo
ngikhumbula kuleya minyaka edlulile ngangisahamba ijim. Kwakunzima ukujima ngoba kuyakhokhelwa. Uthi uma ushaya umgwaqo wedwa usiyakhumbula ukuthi yazi kumnandi ejimini unabantu oxoxa nabo, usuze wakha abangani. Uthi uma unqena ukhumbula umngani wakho ukuthi uzoyedwa, kanti naye mayinqena akhumbule wena. So siyadingana ke ekukholweni. Akekho umuntu obayedwa njengenhlwa, uyamdinga umakhelwane wakho. Ngoba lithi izwi lenkosi masikhulekelaneni. Abanamandla bakhulekela ababuthaka ngoba kufana nesondo lemoto. Namhlanje uphezulu, malijika ligoqeka uba phansi, le ndawo iphansi baphezulu. So we need each other. Ngesikhathi ukhuphuka, be nice to people. Ngesikhathi ukhuphuka ubadlule phezulu. Ngoba iqiniso lithi awuzuhlala lapha phezulu. Ayikho into epermanent emhlabeni. Leyodwa ngisho umhlaba lethiza uzodlula nenkanuko yalo, kodwa owenza intando kaNkulunkulu uzohlala kuze bephakade. So uma uzibona ungcono namhlanje yazi ukuthi kusasa uzoba ngcono. Uzobe usubadinga laba bantu abangcono obubadelela bona besakhuphuka beya phezulu ngoba uzokwehla. Ukuthi uzokwehla nini asazi. Ngakho ke mthatha omunye umuntu umazi ukuthi umuntu. Yasithanda izwi lesithi umuntu umuntu ngabantu. Ngakho ke uMose esentabeni ezila ukudla noNkulunkulu ukuze sithole ukuthi wathenjiswa nini. Mayizila ukudla noNkulunkulu, uNkulunkulu ukhuluma naye. Ngithe mangifunda le ndaba ngase ngiyabona ukuthi naye la iqhamuka khona lento. Uma ingane yenza kabi uthi Louise, nkosikazi yabona le ngane yakho le disown ngithi noma umama athi ambona umfana wakho wenzani wakho kodwa mayenza kahle wethu. noNkulunkulu did exactly the same thing. Awulalela uthini kuMose bese entabeni uMose ezila ukudla ekunika imithetho eyishumi. Exodus 32 verse 7 ya 14 uthi uJehova kuye hamba wehle ngokuba abantu bakho owabakhuphula ezwe laseGibhithe benzile isono. Akusebona baNkulunkulu manje sebaba kwaMose ezwe nona. So ukuthi ke sifuzile ngathi uthi kuNkulunkulu hamba wehle ngokuba abantu bakho abakhuphula ezwe laseGibhithe benzile isono. Baphambukile masinyane endleleni engabayala ngayo, bazenzela ithole elikunjiweyo, balikhonza balihlabela bathi nampo uNkulunkulu wethu abasikhuphula eGibhithe. uJehova wathi kuMose ngibabonile laba bantu, bheka bangabantu abantamo elikhulu. Ngalokho ke ngiyeke ukubulaka lwami bavuthele ngibaqede, ngikwenze ube yisizwe esikhulu. Ubona ubuqotho bukaMose. uNkulunkulu bamcasula laba bantu ngisathe wafuna ukubaqeda. Esekhohliwe isethembiso sakhe kuAbraham wathi ngizokwenza wena Mose ube yisizwe esikhulu. Uthini uMose? Verse 11 uMose wamshweleza uJehova uNkulunkulu wakhe wathi, Jehova ulaka lwakho lubavuthelelana abantu bakho. Yabona noMose naye uyabadala. Lubavuthelelana abantu bakho owabakhuphula ezwe laseGibhithe ngamandla amakhulu nangesandla esiqinileyo na. AbaseGibhithe abayosho yini ukuthi wabakhiphelani? Wabakhiphela ukubabulala ezintabeni ubaqothule ebusweni bomhlaba. Phenduka olakeni lwakho oluvuthayo uguquke kulobubi ngabantu bakho. Usinesibindi uMose yamuzwa kwabili. Utshela uNkulunkulu phenduka olakeni lwakho. Ubani ongatshela uNkulunkulu? Uthi uMose verse 13 khumbula oAbraham noIsaka noIsrayeli izinceku zakho owazifungela kubo wathi kubo uyakwandisa inzalo yabo ibe ngangezingane zezulu. Inikele inzalo yenu kulelizwe engikhulumile ngalo idle ifa lalo kuze kube phakade. Awulalele verse 14 uJehova waphenduka ebubini abethuza ukubenza kubantu bakhe. Siyabadinga abaholi abafana noMose
abaholi abasinengelayo kuNkulunkulu, abaholi abangajabuli ngoba nangu sibanibani usengena esonweni. Ngokulinganayo siyabadinga abazalwane abakhulekela befundisi babo. Angathi makuthiwa umfundisi udlwengulile, kuphuzwe ngaye amatiye, kujatshula umuntu nawe usenyameni udinga ukukhulekela. Siyadingana. Kuyeke ukumdisown umuntu. Ingane yakho le akuseyona yethu. Akusho ukuthi uNkulunkulu ushilo wayithuthele nayo. Ngumose kuphela wayekwazi ukwenza lokho kuJehova wamphendula. Uyazi ukuthi nawe amandla okwenza lokho. Unawo amandla okumphendula uJehova esinqumweni akasesithathile. Mawufunda izwi lenkosi lapha kuMahubo 51:17 lithi izwi lenkosi kusho uDavid emva kokuba onile walala nomkaUriya. Uthi uDavid Jehova inhliziyo ephukileyo nomphefumulo odabukileyo udeleli iyona mnikelo ehloniphayo. uNkulunkulu wethu uyayihlonipha iminikelo yenhliziyo edabukile. Asishike isinqumo njengoba ngishilo ngathi amadoda aseNiniva aphenduka. Eseqedile uJehova wathi in 40 days ngiyalibhubhisa iNiniva. Wathi ngiyaqeda, yathi inkosi yakhona sizileni sigqoka amasaka, isilwane sinisha ukudla, nezingane ziye kukuncela. Wonke umuntu akekho umuntu wafaka uthe emlonyeni. Wathi sikhale kuJehova sibone ukuthi akayuphenduka na. Waphenduka, akazange ababhubhise. Yazibona ukuthi unawo amandla. Khala ngesono sakho udabuke kuNkulunkulu. Ayikho into uNkulunkulu ayizonda njengonyembezi. Ingakho umprofeti uJeremiya ethi bizana besifazane besililo bazokhuleka bakhale ukuze thina madoda amehletha amukuleke inyembezi ngoba sinazi inyembezi. Ngoba yodwa into egoba uNkulunkulu elithi kwisambulo yosula inyembezi zethu, into yokuqala mayihlangana nathi is to wipe off our tears. Ngoba inyembezi unjani akalifuni. Lugoba intukuthelo yakhe. Ngimangaleke umuntu athi uyaphenduka eshehleka, ngiyaphenduka esoneni sami, ngiyamkitaza yahleka. Osezulwini noma singathandaza sikucelela uxolo. Mawungakwazi ukuzisola awukho umnikelo ngaleso sono. Kufuneka sifunde ukuzisola kuNkulunkulu. Ngifuna ukudlula ke emaphuzweni awu7 ngibhalele inkonzo. Kusiza ngani ukuthi ungenzi lutho ngaphandle kukaNkulunkulu na? Kwamsiza ngani uMose? Kuzosisiza ngani thina? Ngoba vele singashumayela siqede sithi ungenzi lutho ngaphandle kaNkulunkulu. Ungenzi lutho ngaphandle kweNkosi uJesu. Kodwa umbuzo uthi mangikwenzileke kuzovela noma ke mangikwenza ke ngingafunzi lutho ngaphandle kwakhe, what will I benefit from that? So ngifuna sibukele leyo nto. Number 1, ngifuna ukuthi silalelane kahle ngoba umphako wenu wendlela le, umphako wakho wendlela ubheke ekhaya ezweni. Number 1, kwenza izwe lazi ukuthi wena ufumene umusa kuNkulunkulu. Ukuba kanye naye kwenza izwe lazi. Ithi ingilosi mayibingelela uMaria, ithi wena ofumene umusa kuJehova ukuthi sibingelelo sinike lesi. Iyamtshela ingilosi ithi ufumene umusa. Kuba bonke abesifazane emhlabeni uzozala indodana uyiqambe igama ukuthi uJesu. Injalo ifavor kaNkulunkulu. Mawuhamba naye ufumana umusa. Sizwekela kuverse 15 no16a kuGenesis 32 uxolo Exodus 32 ke manje. Wathi kuye ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapho kuverse 15 lo. Sethu verse 16 ngokuba kuyokwaziwa ngani ukuthi ngifumene umusa emehlweni akho mina nabantu bakho na. Ungasahambi nathi
kuyokwaziwa ngani ukuthi ngifumene umusa na? Ngike ngikukhuleke lo mkhuleko ujulile unzima ulula. Awulula ufuna ube nesibili. Ngithi Nkosi, ngifuna abantu bazi ukuthi uhamba nami, ngicela ungenzele lokho. Awulula. Ngoba makungenzeki it's proof ukuthi akahambi nawe. Kodwa kudineni kwakho konke kuhle ukuzazi ukuthi uhamba naye noma uhambi naye. Wesike mina ke ngikukhulekise lo mkhuleko phambi kwabantu. Nkosi, ukuze babone laba bantu ukuthi uhamba nami, ngicela umphilise lo manje. Ngisho abantu bayezwa. Mayingaphili bazobona ukuthi awani leli khehle lesikhohlisa lihambe noJesu. Ngisuke ungaphumi kimi, kusuke kuthiwe mangukhuleke. Angikwazi ungawukhuleki ngoba ngasawukhuleki kuthiwa ngikhuleke ukuthi ngiyangabaza. Unkulunkulu uba yimini ungakufisi uba yimini. Ngiyakutshela mina namhlanje. Lithi-ke lelizwe esikhulu esilifundayo la, ngokuba kuyokwaziwa ngani ukuthi ngifumene umusa emehlweni akho mina nabantu bakho na. Ngifuna ukukunika enye itip namhlanje. Yento okufanele uyenze ukuze abantu bakwazi ukuthi wena ufumene umusa ubusisiwe. Mawufunda izwi lenkosi uMalaki chapter 3 verse 10 kuya 12. Ukhonzwa abafundisi ke ngoba wenza abantu bakhipha okweshumi. Angithi? Kodwa ngikho ekemphutiseni okweshumi. Nina niyahlonipha nakhipha okweshumi la. Yakhipha futhi emabandleni. Anginankinga kodwa ngifuna wazi ukuthi uma ukhipha okweshumi abantu bayakwazi ukuthi ufumene umusa. Malaki chapter 3 verse 10 kuya 12 lithi ngenisani konke okweshumi endlini yendlebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokho usho uJehova Sebawothi, uma ngingayi kunivulela amafasitela asezulwini nginithulelele isibusiso kunokwaneleyo. Verse 11 ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo, ungathethi izithelo zomhlabathi wenu nemivini yenu ayiphuthende, kusho uJehova Sebawothi. Siyabazi-ke abantu egruphini yethu esinayo ikhaya lezwi ukuthi bayahlale besho bethi mase sikhulekele ubaba uNtsibande igrosa iziyofika inyanga elandelayo kade ingawuqedi ngisho 2 weeks. uNkulunkulu uvimba okudlayo. Angikho-ke lapho ngikuverse 12 othi zonke izizwe ziya ukuthi nibusisiwe ngokuba niyakuba yizwe elithokozisayo, usho uJehova Sebawothi. Abantu bayokwazi uthi uMose, abantu bazokwazi ngani ukuthi ngifumene umusa uma ungahambi nami na. Uthi uMalaki umprofeti, uma ukhipha okweshumi izizwe zonke ziyokwazi ukuthi ubusisiwe. Azinalwazi ukuthi ubusisiwe ngoba vele awusikhiphi isibusiso, awukwenzi okufuneka ukuthi ubusiselwe khona. Number 2, uma uhamba noNkulunkulu ukusiza ngani? Kwenza uhlukaniseke, ungafani nabantu bezwe ngenxa yokuthi uhamba neNkosi uJesu. Angiphinde, kwenza uhlukaniseke, ungafani nabantu bezwe. U-Exodus 33b ashumayele ngawo izolo uMamZondi. Lithi ngalokhu yini ukuthi uhamba nathi ukuze sahlukaniswe mina nabantu bakho nabanye abantu abasebusweni bomhlaba na. Uma uhamba noNkulunkulu kunomahluko. Uzwa abantu bethi wengane yami banqamuke laba bathi dudla untombi. Akusasho njalo kambe manje kuthiwana ngazi kuthiwana nami ngikhuluma okwakusho ethi ngekhathi zethu. Kwanda abantu abathi awengane yami awungitshela ukhonzaphi. Ebona ukuhlonipheka kwakho, ebona into oyiyona ukuthi awuyona intombazane eyisemuka nandwendwe. Awufani netoilet lomgodi. Yalazi itoilet lomgodi vuza impukane. Mawungena nje ukuphungane nezimpukane ngaphambi ukuhlale wenza umsebenzi. Ngisho njalo-ke intombazane ethi kuphuma kubo ibimiswe ishelwe izongena edrobheni
ithi mayihambisa esitolo edrobheni iyashelwa, ibuye iyashelwa, mayihlala phansi ayikwazi ukubala izesheli, yitholet lomgodi kuyabhuza nje impukane, kodwa lo muntu uyibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Kwenziwe yini bengayiboni inkazimulo kaNkulunkulu kuwe? Ngoba bekufanele bakwesabe. Kunobufakazi engabukhohlwa obakhulunywa umama ngisemncane, ngimthatha, I think I was 6 years or 7 years. Ngayibamba lento efakaza sihlezi senkonzweni nje sizingane, xa sizingane ngathi siyakhula impela sesiyalalela. Ethi umama ngiseyintombi, umfana engimise efuna ukungishela, ngangithi akawubambe umgqomo lo awubeke phansi, sihlale phansi ngimtshele ngoJesu. Athi ngimtshele ngoJesu, ngimtshele ukuthi angaphinda ngimise, atshele nabangani bami uthi ngangithi mangiqhamuka bone behlukane kufanele kuyenzele uthole iyeke, ngoba yini akulona itholet lomgodi elibhunga impukane. Eza namhlanje umfana usethini, awunikeze inamba yakho amnike. Kusasa umfana usesenda ama message la nethombe eyinqunu, usiyagijima uzovuma, ngithumela ithombe eyinqunu wavuka imizwa. Kade umnikele inamba yakho uyithathele. Hayi mina bengazi nje, yini obungayazi? Yini obungayazi? Ake siyeke ukuba nabazalwane abantu abasha abathip abatholakala kalula nje. Sengenile ogibeli nanga ama messages amfake esonweni, umnikeleni inamba yakho umfana. Abanye akhetha ukwenza so, amnika ibhede, umnikelana ibhede, uzuyibhede uqamba amanga okusuzolahlelwa amanga. Ngabe utshela umuntu ngoJesu finish. Hayi impela ngazi ngiyafisa ukuthi niphile leli vangeli engiliphilayo. Number 3, kwenza uNkulunkulu akwazi ngegama. Yazi uNkulunkulu akwazi ngegama. Ngofunda uThixo 33 verse 17, uJehova wathi kuMose, ngiyakwenza nalokho okushileyo ngokuba ufumene umusa emehlweni ami, ngiyakwazi ngegama. Uyaziwa ezulwini ngegama. Ngifuna ukukutshela isimanga, uma waziwe ezulwini ngegama nasesihogweni uyaziwa. Khona lapha kwizenzo mangenza iphuthu 16, abadodana kaSkeva bayashumayela, akhulekela abantu, athi ngegama likaJesu uPaul amshumayelayo, phumani madimoni. Athi amadimoni uJesu siyamazi, noPaul siyamazi, ningobani ke nini? Kufanele waziwe esihogweni. Nami sake sangifeyisa isihogo seke ngicharge kaSathane. Ngayixoxa la ngoDecember 21 if I'm not mistaken. Mongena December 2021. Yangibiza le ndoda. Ngathi mangisondela kuyo, khona umbuzo yangibuzayo la ngisazi kodwa ngibhalile lo mbono ngoba ngangafuni ukukhohlwa. Ngase ngithi hayi impendulo lapha iseBhayibhelini. Ngani mangisho njalo, kwase bakhona kimi ukuthi i-second in charge kaSathane. Lesiyashintsha yathi wenze bani, besingakunakile besingakwazi. Besingakunakile ngendlela usudlondlobele ngayo. You are the only one emhlabeni wonke ongena ngokuthanda ezulwini uphume ngesikhathi osithandayo. Abe benza njalo sibavalile, wena usungaphezulu kwethu uyasihlula manje. Ngase ngiyaphapha. Athi mangiphapha ngilalela lo indlela engibona ebusuku asekufikisha. Lathi yabona lokukhulela abantu ekhaya lezwe swele kusenze koshona ilanga, yilokhu ungena kwakhe ezulwini ubalandela izinto uzibuyisa. Ngoba ngisama ngene ezulwini. So yazi mawuthandaza ukhuleka ungena ezulwini, uyolanda izinto uzilandela abantu. Yingakho uJob 42 u2 verse 10, uJona ekhulekela abangani bakhe, uNkulunkulu wambuyisela zonke izinto ezamlahlekela. Ngoba the moment ukhulekela omunye umuntu ungena ezulwini, uyolanda izinto zakho uziletha kuyena.
kodwa uNkulunkulu uzoqala aphendule wena idingweni zakho before aphendule umkhuleko wakho. Asiyeke ukugombela kwesakhe. Khulekela umakhelwane wakho maze nenkinga. Khulekela ibosi yakhe nenkinga futhi ungayitsheli iyeke lento ukuthi utshela umuntu ukuthi ngiyakukhulekela. Akusebenzi lokho. Mkhulekele wedwa ukuze uthole umvuzo. Ngisho sekuxoxele athi uNkulunkulu ngenzela ukuthi vele ubonga uthula ungabe usumtshela ngoba kusho uyaphakama manje phezulu kwakho uzomtshela ukuthi wena isizathu. Kanti mhlamba wena benibaningi nikhuleka ngaphendulanga owakho. Yayibona lo so funda ukuthula ungakhuluma umbuzo wakhe uthole ezulwini. Sikhuluma ngokuthi ukuhamba noNkulunkulu kukwenza ube njani akubize ngegama lazi igama lakho. Ofunda Isaiah 43 verse 1 ya 3 uthi kepha manje usho uJehova sebawotho wakudalayo wena Jakobe nowakubumba wena Israyeli uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ngowami. Lapho udabule ebanzini mina nginawe nasemfuleni ayikukhukhula lapho uhambe emlilweni nawe ukusha nelanga likushisa ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wakho ongcwele kaIsrayeli umsindisi wakho. Uma ehamba nawe uthi ungesabi ngoba ukubizile ngegama ngibuza ukuthi uyaziwa yini ezulwini igama lakho. Number 4 ngithe 7 kwenza uNkulunkulu akufihle endaweni kuye ofandweni lwedwala ukuhamba naye. Uthi kuMose ukuze ngibone ukuthi ungenzela umusa ake ungibonise inkazimulo yakho kuyo le chapter esikhuluma ngayo chapter 33 verse 21 uthi uJehova bheka nansi indawo kimi uyokuma edwaleni. Sizwile kabanzi ngedwala izolo. Idwala elabalandelayo abantwana bakwaIsrayeli ehlane linguKristu. Idwala alishaya uMose lakhipha amanzi linguJesu. Uthi uNkulunkulu kuMose nansi indawo kimi uzomothi edwaleni. Ume kuphi wena? Athi uJesu Matthew 7 verse 21 owayezwa lawa manzi awenza ofaniswa nendoda ehlakaniphile yaphinda edwaleni. Asinalo elinye idwala nezitha zethu ziyalazi ukuthi alifani nelabo. Yazi leli idwala lidla amanye amadwala. Ngiyafuna ngikutshela ukuthi yini eyenza uDaniel azange amudle ngonyama emphandweni wengonyama. Umphando wengonyama uqoshwa idwala ligolwe libhulwe ngoba kuqoshwa inhlabathi izodilika. Kuqoshwa idwala bese kufakwa izilwane lokho kufakwe amabhubesi. Abese lokho ephakelwa ke adle. So Daniel waphonswa lapho. Awazanga mudle ngoba uDaniel wayehleze edwaleni. Athi amabhubesi yindlethi idwala namba besilethele elinye idwala sizohlala nalo ngoba bahleze edwaleni. Kodwa leli langeniswayo abazange balilokothe nokuthinta nokugibela phezukwayo ngoba lalinguJesu. Kodwa lithizwi laba bantu ababemangalela uDaniel inkosi yathi abafakwe kuthiwa bafika ngemhlabathini bathi besehla nezingane zabo amabhubesi abadla ngoba kwasekungena inyama. Wakhephi wena na? Wakhedwaleni elinguJesu. Ngakho ke Kolose 3 verse 3 uthi ngokuba umanafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So umzalwane uyafihlwa edwaleni. Uthi uNkulunkulu kuMose nansi indawo kimi uzokubeka edwaleni. Uyafihlwa edwaleni. Mawuyiqhuba ithini? Ithi umfaka ofandweni lwedwala. Ufandwe lwedwala ushuthi liqhekezekile ungena phakathi ukagwe idwala. Usuwenzeni lapho usumembethe uJesu. Ususindile uvikelekile. Ukuphila kwakhe kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Abodwa ngiyalithandizwe liyahlangana
ufananda liphi felingene kweliyo alikho ephikiseli. Phuzu number 5, kwenza ubone inkazimulo kaNkulunkulu ukuhlala noma ukuhamba noJesu. uMose wayibamba lemfihlakalo wathi ungasisusi la ungahambi nathi. Verse 22 23 wakho Exodus 33 uthi uNkulunkulu kuMose ufuna ubone inkazimulo ngoba ngithi kwenza ubone inkazimulo ukuhamba naye. Uthi kuyokuthi isadlule inkazimulo yami ngikufake ofantini lwedwala ngikumboze ngesandla sami ngize ngidlule bese ngisusa isandla sami ubone umhlane wami kepha ubuso bami abuye ubonwa. Uyakuthatha uNkulunkulu akufihle athi uJesu kuJohn 6 verse 44 akekho zakimi engadonsiwe ubaba wami umsebenzi kumlondolozi ngingalahlekelwa uwena ize ngivuse umhlaba kuphela. Ake sihambeni naye mawuphuma la ungenzi lutho ngaphandle kwakhe. Sikhulumile izolo sathi ngisho uzokhuluma nomuntu thana uJesu Kristu inkosi. Ngobushilo kuMathewu 18 verse 20 wathuma ababili noma abathathu behlangene egameni lami ngikhona. So ngaso sonke isikhathi ngisho uphendula ucingo ake sibayeke ohalo ngoba basebenzi. Mhlawumbe uthi halo nje uzothuka inhlamba. Wathi omunye ngikhuleke esevaleke indlebe kungena anonymous call engena number. Mayingena le number uthi halo wabasho babambalwa bavaleke indlebe aphindanga wezwa nalomuntu aphindanga wakhuluma. Bayifonela umntwana madimoni emloye emthakathi. Kodwa kube wathi uJesu Kristu inkosi. Yafuna ukwazi kwakuzokwenzakalani lento eyenzeka komunye wafona ekhwezini bazokhumbula ababelalele lelo hlelo. Kududuzana uyafona lo uthi kunomuntu lana ngicela ningisize. Engithi mangifona uvela athi ngifuna ukuphuza igazi lakho. Ulokho engifonela ngazi ngizothini ngicela ningisize. Asethi uNkulunkulu angifone manje ngimnike usizo ngafona nasithi lo bekhuluma kanje ngicela mayiphinde thola ucingo avela phendula athi uJesu Kristu inkosi angasho lutho. Mangena ngivela uthi uJesu Kristu inkosi lwaphela kuhlelo. Ntambama ngifonela umsakazo wayephethe uhlelo. Uthi bamthi bantu ufonile lo muntu. Ngithi mina wathini? Uthi ufonile washo lento eshiyo. Wamuzwe ukuthi gidigidi. Weza ukuthi ifona yakavale ukuthi ngabelesela ngathi uJesu Kristu inkosi wahayisa walivala uqini. Uthi ngase ngijabule ngaqala phansi sisefonelwa yimini. Bayithandela ngathi uJesu Kristu inkosi wahayisa. Amadimoni ayisaba leligama. Nabaphethwe amadimoni bathi singalisho leli gama ngoba liyabashisa. Ngakho-ke sikhuluma ngokuthi ukwenza ubone inkazimulo yakhe. Mawufuna uJohn 14 verse 21 uthi uJesu nemiyalo yami ayigcine nguyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. Uyathanda uJesu azibonakalise kuwe. Dina imiyalo yakhe. Mawudina imiyalo yakhe usuhamba naye usukuye. Ukho-ke thona imiyalo yami. Phuzu number 6 kwenza ukuba ube nophawu lokuthi uthunyiwe. Sonke masila sithunyiwe. Asithunyelwe ukuzoma phambi kwabantu sonke kodwa sithunyiwe. Uyayazi into ethunyiwe? Hamba nayo uzokuthetha ukuthumela. Awazi nje ngoba awuhambi naye. Uthi ku-Exodus 3 verse 12 zonke lezi impendulo zilapha. Uthi uNkulunkulu ngiyakuba nawe ngempela lokhu kuyakubona uphawu kuwe ukuthi ngikuthumile nxa ukhiphila eGibhithe abantu bami niyakungikhonza kule ndawo. Ukuhamba noNkulunkulu kuwuphawu lokuthi uthunyiwe. Lithi izwi lenkosi baningi babiziwe kodwa bayingosana bakhethiweyo. Akuthunywa noma ubani. Namhlanje abantu bayazithuma aluze ubiza umuntu abesezithuma ukufunda indaba kaPawulu. Uthi uPawulu ngamuze eshaye unyazi washaya unyazi wangeniswa eDamascus.
mayisebhala ngithi Izenzo 22 yini uthi ngahlala iminyaka emithathu eJerusalema ngilinda ukuthi angithume asinele sizubizo bese siyazithuma ngokuzwela la kungasho ukuthi yakhona uthi ngathi ngikhuleka ngisethempelini ngambona wathi ngiyakuthuma ezizweni uthi ngathi Nkosi bazongishaya bayazi bengibamba abazalwane wathi hamba ngokuthunywa yimi ngakho ke uma uhlezi kuye awuzukuzithuma kosho thina abanye sithi nanti uphawu lokuthi lo muntu ubiziwe ukuhamba naye okugcina kwenza uphikwe ngokwendlebe ungene ezulwini uhamba naye angiphindi kwenza uphiwe ngokwendlebe ungene ezulwini ngoba uhamba naye funda ke namhlanje bawusuka la uthi Nkosi ngeke ngenze lutho ngaphandle kwakho mawufunda uPetro wesibili chapter 1 verse 11 lithi ngokuba ngokwenze njalo niyakuphiwa ngokwengcebo ukungena emusweni waphakade weNkosi yethu nomsindisi wethu uJesu Kristu ngokwenze njalo ukuthi ngokwenze njani usoyifundela uverse 10 kodwa ngokwenze njalo uyakuphiwa ngokwengcebo ukungena emusweni kaNkulunkulu ngakho ke itheme yethu ithi uma ungahambi wena ungasikhuphuli la izwe sengibhala ngale ngilicapunayo Kolose chapter 3 verse 17 konke enikwenzayo noma kungezwi noma kungumsebenzi kwenzeni konke egameni leNkosi uJesu nimbonge uNkulunkulu uyise konke enikwenzayo kwenzeni egameni kade ngisho manje ngithi uMatthew chapter 18 verse 20 uthi uma babili noma bathathu behlangene egameni lami ngikhona bizigama ithi uJesu Kristu inkosi is there akudinga ukuthi izinto eziningi akudinga uziyoguqa mawuhlangana nempi uhlangana nenkinga thana uJesu Kristu inkosi uzombone kwenzela izinto asifundeke kusukela manje ithi itheme yenkonzo zethu uma Nkosi Jesu ungahambi nathi ungasisusi la kodwa ke manje indaba ibekwe kubani ithina okufanele simeme ukuze sihambe naye ekhumbule abafana abathi faka lo Jesu wakho mame ebhuthini usayikhumbula bafa ibhuthi etholakala igoqele ithule amaqanda engafile ngoba ihlezi no Jesu asikho isikho Baba egameni lomfowethu uJesu ophilayo siyabonga Nkosi namanje siyabonga ukukhuluma kwakho ngoba ukukhuluma kufana nokukhuluma komuntu sishilo sifika la ngoLesihlanu ukuthi asizile umuntu asizile ezindongeni size kuwe sifuna izwi lakho livela kuwena ngacela nami Nkosi ukuthi ngisebenzise ngihlale phansi ngilalele usebenzise lo mzimba ngoba lenzeko siyiphethe ngezitsha zebumba siyabonga ke Nkosi ngakho konke sinikeza udumo lungolwakho lokufanele lokho kusasela okuzakwenziwa iba kanye nathi siyabonga kakhulu Nkosi uJesu Kristu inkosi amen Tsange bafowethu manganingi sihambe ngiyacela babujale ume kancane uphoze siyabonga kakhulu ke bangcwele ngiyacela ukuthi sikhuleke abaseRoma 10 verse 9 lo mkhuleko lo ube nekhathi athi uNkulunkulu angochaze bakhulekwa iselelesi sebehleshile wafamsizana uze ngakhathali zeke nje ngiqoqele le ndaba yami iselelesi wathi uJesu namhla ngizoba nawe eparadise iselelesi asikhule kuRoma 10 verse 9 singamazi uPauli esekhona emhlabeni esewumdlwembe nje ngoba ubhalo uyena uRoma 10 verse 9 ehola umoya kaNkulunkulu kanti akabona ubamba imfihlakalo yeselelesi
selele sokuqala sithi uma unguKristu yehla esiphambanweni. Umungu uKristu yehla zehlise nathi usehlise. uJesu akaphenduli. Uzokhuluma useduze kwakhe lo munye. Uthi kahle thina silanga ngenxa yokona kwethu. Lo akanasono. Usethi Jesu uzongikhumbula embusweni wakho. Awukwazi ukuthi uhlezi nomuntu ubethelwe naye umbono ukuthi unombuso. Sasivuma iselelesi ukuthi uJesu uyinkosi. Unaware ukuthi sekuRoma 10:9. Wathi uJesu namhla ngizoba nawe eparadise. Mawukhuleka lo mkhuleko uvula izulu. Lokuthi makwenzeka lufiko lwakho usuku. Athi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Ingakho siukhuleka sonke usindisiwe noma usindisiwe. Umfundisi noma wena umfundisi. Ngoba sonke phambi kaNkulunkulu siyalingana. Sifuna ungena ezulwini. Athi uPaul, ngiyawutuba umzimba wami kuba ngingathi sengishumayeza abanye ngilahlelwe ngaphandle. Uma-ke uPaul ngihlale ngisho leyo nto ebhala incwadi eziwu-13 eBhayibhelini, wayengekho sure ukuthi uzoya ezulwini. Ngubani mina? Ngubani mina? Ngakho-ke sinikeziwe uRoma 10:9 usimkhuleke sizivulele izulu ukuthi at any given time inkosi mayibuye ungabe ilanda ibandla noma ilande mina ngedwa as an individual ngingene ezulwini ngigijima. Siphakamise izandla sisho abaseRoma 10:9. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu wabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu. Kuba ungisindise. uSathana ngimfuni. Amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu. Uphathe impilo yami. Ungikhulule emandleni kaSathana. Ungilondoloze Nkosi. Uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngikukhulekela-ke sisamile siphakamise izandla. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, nami babantwana bakho nanti ibandla lakho, amabandla amaningi ahlukene ahlangene namhlanje ukuba Nkosi sizozwa izwi lakho. Sibonga umusa wakho ukuthi usinike ithuba lokuvuma ukuthi uyinkosi ngezwi lakho Roma 10:9. Ngiyacela Nkosi wenze uverse 10 wakhona othe umuntu mayivuma ngomlomo uyasindiswa. Ngoba Nkosi endleleni yokukholwa sithola intuli, sithola ukungcola, sithola izinto endleleni ongathi mawubuya singahlwithwa nebandla noma singangena ezulwini ngenxa yokuthi sisaphila emhlabeni. Siyabonga ngaleli verse Roma 10:9. Ngiyacela-ke Nkosi ukuba kube lona lo yasindiswe manje. Singasho ukuthi ubengasindisiwe kodwa ngoba sigeza uthuli lwendlela. Ngiyakhuleka uNkulunkulu nomusa wenze uverse 10 othe umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Akube yilona loyo umnikeza ukulunga okuvela ngokukholwa egameni lakho. Ngoba ukulunga kwethu kufana nedwedwe engcolileyo. Ukulunga kwemvelo akusebenzi ezulwini. Siyabonga Nkosi ngoba indlela neqiniso lokuphila. Ushilo ukuthi akhono yedwa uzoya kubaba wakho ngaphandle kwakho. Ingakho siza kuwe Nkosi esifundisile. uPhilip chapter 2:11 wathi uma sivuma sithi uJesu Kristu uyinkosi, inkazimulo yonke iya kubaba ezulwini. Ingakho sisho kanye manje sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga kakhulu seningahlala sifikile emaphethelweni emkhonto yethu. Ngizokulisela-ke konke phakathi kohlelo. Ngazi ngibona sizothola ithuba mina futhi nami ngisalidinga. Uma nihamba lonke anohamba kahle, thula kwenkosi kube nani. Uma singabonani kuleli sibonane kwelizayo. Ngoba njengoba sihlezi ayiqiniso ufuna silikhiphe. Khona umuntu onumber 1 kulayini. Kungaba yimi kungaba uwe. Kodwa sificane ekhaya ezulwini. Jesu Kristu inkosi.